Sesiyavala. Ngizocela nje ke siphakameni sime ngeenyawo bese siyathandaza. Hallelujah. So bazalwane siyabonga kakhulu. Ngiyabonga futhi nami ukuhlonishwa esakhile la ngizalelwe khona, ngafunda khona, ngenza konke okubi nami khona la eStanderton, ngasindisela khona la, ngaqala ukushumayela khona la, ngashada khona la, yonke into ngiqedela la. Hallelujah. So ke angiqhamukanga nje egoli, ngaqhamuka sengifla eStanderton sengisindisiwe. Ngidlalela i-team MG Pirates, zonke izinto ngizenzela eStanderton. Exot noma ngabe kuyenzeka ke songibona ke kuma television uvela uthi hayi le intwana yala ikathi. Ake sivala amehlo sithandaza. Baba wethu onamandla wonke, isewe Nkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, Baba siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele, uhlelo lonke lihambe kahle, nezikhulumi zonke Baba wethu oyingcwele sikhulume kahle. Baba wethu oyingcwele sehlise sibe nayo inhliziyo yokunakekelana egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, sibe nayo inhliziyo Baba wethu oyingcwele yokubuilda nokuhileka. Baba wethu oyingcwele sisize emdala weinsuku, noma ngabe siphile ezweni losizi, kepha uNkulunkulu wethu oyingcwele sithembe wena egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Mangibona umntana makhelwana umntanami Baba wethu onamandla wonke, mangibona insizwa makube ubhuti wami egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, mangibe i-brothers keeper Baba wethu oyingcwele, ngingabi i-brothers killer egameni nasegazini lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu oyingcwele sisize siqhubeke nohambo lokuphila egameni lika Jesu kuze kube phakade. Amen.